nginesa umuntu umbona nje esehamba wazi ukuthi ke na ngiyenzile into right kuyena. Igama lami nguNokulunga Mthimkhulu from eMtubatuba. Nginabantwana abayi-3. Uqala kwami ukuthanda inursing, ngaqala ukuyithanda ngisese-primary. Ngangithanda nje mangibona amanesi sefaka igqoko lezi ezimhlophe ngoba kudala amanesi ayifaka igqoko ezimhlophe, ngithanda ney'mpahla zabo nje. Kwahamba ngakhula, sesengikhulile mhlampe ngangino-12, mhlampe ngangila 14 years, 12 years kwagula ugogo ekhaya. Uma wayengabibikho isikhathi esiningi ekhaya, mina ngangisala kakhulu nogogo. So ugogo-ke wayigezwa yimina, ephiwa yimina amaphilisi. Then kumbuswa ukuthi ngolunye usuku nje ugogo waba ne-constipation, wangakwazi ukuya kahle endlini encane e-toilet. Then kwaphoqa ukuthi ugogo angihambe ngiyomsiza e-toilet. Wayibambekile kwi-rectum, isiduli singasaphumi. Then kwaphoqa ukuthi angithathe into ukuze ngikwazi ukuthi ngimsize la kwi-rectum kuphume. Then ngaqala lapho-ke ukuyithanda inursing, ukusiza nje umuntu mayigula. Ngaqala lapho ukuthanda. Ngithe sengikhulile ngaqeda umatric, mangaqeda umatric ngase ngithola umkhwenyana. Then ngase ngiyashada naye. Into yokuqala ngibuza yona ngoba ngangino-matric kuphela. Wangibuza ukuthi ngifuna ukuba yini, ngiyathanda nokufunda. Ngathi mina yes ngiyathanda ukufunda. Wathi ufuna ukuba yini? Angikabazanga ngoba ngangazi ukuthi yini into engiyithandayo kahle kahle. Ngase ngiyasho ukuthi ngithanda ukuba unesi. Wathi angifuna isikole, ngafuna isikole ngasithola eCandlelight, ngafunda khona eCandlelight. Ngasuka sengiqedile ukufunda ngathi ukuhlala nje ekhaya umsebenzi ngawutholi. Then ngathola kwenye hospice. Hayi-ke ngathanda kakhulu-ke lapho ngoba lapho kwakunama-patient nje ayegula kakhulu e-hospice. Kwakuphoqa ukuthi-ke na ngiwanese. Kwakuyesu, kwakungijabulisa-ke ukubabona sebesindile, sebehamba. Nje engingakusho nakwabanye inursing imnandi, uyafundeka. Kumnandi ukunesa umuntu umbona nje esehamba wazi ukuthi-ke na ngiyenzile into right kuyena, ngimnese ngakho konke, akukho la engimrobhe khona, uyabo. So nje ukumbona into esehamba bekungijabulisa lokho mayisesindile ese-right, bekungijabulisa ngimbona nje esengcono.